ngifuna into bethu ezongitshela bengibaleka umuntu meke wathi hey umusic uzokuyisaphi Kubaleka yabo meke wayikhuluma lo ngisho ukuthi umuntu omdala bengivele kubangazi ukuthi ngiyahlala ekhanda yabo escape Hola. Cousin boy. Ngiyaphinda kafuthi. I'm here to give you the cleanest cut. You know the way. There's no other way besides the slap way. Shout out. Otherwise, you're good. Hey, this guys, I'm here with this crucial music, eh? Yeah. No, we saw when I'm waves making the moves. We see, the single is out leading to the EP. Summer Bang. Ufuna usidansisa kakhulu kulezo. Ninja music nje ninja fethu ninja kakhulu. No, you're gonna take us through that as well. I believe uzoshaya ama-snippets amancane uzidlalele. Yeah, siwasiza abantu ukuthi ba-pre-order. Yeah, the pre-order is out. You can check on TNS's socials. Yeah, there's a link. Kune-link la ku Instagram wami @TNS_music. Na Facebook nje we're busy, we're pushing. Yeah, but we're gonna get on that finally. It's been a pleasure to actually come here, to see you working. What's going on? You're still polishing lapa on the EP. Yeah. But there's a story behind every great creative guy out there. Yeah. So I just want to find out from your humble beginnings, where did this passion come from, and what made you believe this is like your destiny? It's because ngifunda esikoleni noma ngikhula ngiqala ukukhula bengicula mfethu bengithanda ama-gospel bengithanda isonto lami lishawa isigubhu culwa dancing yabo shawa ama-dances ahlukahlukene ezayona yabo. Oh, we see all so we shall impahla le no so kunama-dance lapho esasiwashaya like engangiwabuka eshawa abanye abantu, so ngangi-inspired nje by izinto ey'ningi ngikhula kodwa beyihlanganisa music, kodwa music then ngaqala ukubona ukuthi hayi into eyimpilo yami because ngangingazi kahle hle ukuthi ngoba ngifundela ukuba yini yabo. So uvuka nje amusho ukuthi edladleni bebeba nenkinga le ukuthi hey ndoda vuka manje sekuyisikhathi. One of those kids ukuthi behlezi kuliwa kuthiwa manje sebekiwe azaphole. Bengilalela futhi ngiye esikoleni kodwa i-problem ukuthi umuntu bengazi ukuthi uzoba yini mama ngazifunda, like bengenza music too much ngale ndlela yokuthi I was a bit confused ukuthi ngingenza kanjani because ngiqala sicule ngisamncane bephosa imali etimeleni masicula thina yabo. When I sing kukhona abantu abaphosa imali sesontweni thola ukuthi sisuke emakhaya sihamba ngesitimela so buye ugogo esephethe imali yabo. So when did this because if we supposed imali at an early age, there's a career already. So when did this career start? At what age? We were 2006 lapho ngincane, 6 years. Right. Yeah. Bengenza sokwengane mfethu yabo. Bengibonakala abanye abantu bebebona abanye abantu babenje bakujwayelekile abanye bangajwayelekile. So by the time goes on, about 2009 ugogo angisusa emakhaya ngilethe eThekwini. So mangisusa emakhaya ngafike ngahlala eThekwini. Mangihlala eThekwini ngaba umngani nomfethu wale family le ugogo introduce yona wangibeka kuyona yabo. So that guy wambiza ngoMavela ukhona still in Quarry Heights.
uyena umuntu owabuye ngelinye ilanga erekhodile yabo. So he started recording. Yeah, uyena umuntu wangithusa. Because wathi uyestayinga after that wabuye senze ingoma ye-hip hop. Mfethu uyenze kanjani manje le shambisi? Imnandi le mpahla yabo. Lapho mina ngivunywe ngokucula esontweni yabo. Ngivunywe nje entertain esontweni. Naye wazi ungazi ngaloko yabo. Sabangani nje ngendlela ehlukene. So mase ngiyahlupheka ukuthi hayi ngeke bese ngiyafuna ukwazi mfethu ukuthi kurekodwa kanjani. Yabo. Because ngiyazi ngelinye ilanga ngizoyidinga le noma ngangingakazi hle ukuthi umuntu ilona luphi uhlobo lomculo ngathi uyalicula because i-gospel babele besho kuthiwa ucula i-gospel kufanele urekhode i-gospel but I was not feeling that. So leyo feedback eqhamuka vele kwabazalwane. Abantu abadala abazalwane nabantu abadala ukuthiwa ucula i-gospel ayilonto leyo hayi bengayi. But indlela boy kuza wabadala usishele lezo khona mfethu. Mhlawumbe nje ungasisiza lokho bebekusho because bayazi ukuthi ngiyakwazi ukudumisa esontweni yabo. I'm not just a singer lo ocula mina ngiyena ngiyigagu esontweni yabo. Like siyakwazi ukuphakamisa umoya through umhlabelelo. So babebelieve nje izinto babebelieve opposite ngo-music wami mina ngangicabangela house ngicabangela hip hop because that was the first sound engabona umfowethu erekhodile uMavela yabo. So when you had to choose ukuthi okay no now uMavela or maybe before we see I was introduced to hip hop. Yes, before you did like what you great on right now, which is house music. Yeah. Have you done hip hop before? Yona into bethe ngayilalela nami ngafunda ngarekhoda ngayo because those were the only beats abeka khona. Amanye wena umuntu obekwazi ukudownloada. Amanye thola ukuthi kuzofika ibeat ka Jay-Z ngiqale ngithenga hey uyithatha futhi ngithatha ishawo umuntu umkhaya ethi ushawo umuntu umjida yabo kuqwana nje kunaleyo nto umuntu afike nebeat emangazayo ngisho ukuthi ayibufethu. So ngeke phela ngicule i-gospel futhi kunama beats nje ahleke la ngena vocal yabo. So befika nama beats as hip hop ngibhale and I think let's way esikoleni ngaqala khona ukuba ne-session yami yo-music phela eyaziwa yimina yabothola ukuthi uthisha uzothi ubhizi uyabhala mina ngala ngibhala ama-lyrics. Busy uyafundisa noma uyakhuluma kwi-desk mina ngibhizi ngala ngibhala ama-lyrics e-hip hop ngiyahlupheka ngifuna ngiyarhyma yabona. Mathi mefika ngala ngiligoqe leli phepha ngilibuyisele ngaphansi sase leli ncwadi libe ngaphezulu yabo. Make wabuyela emuva ngithathe lento zama-lyrics wami ngibuyisele ngaphezulu. So I think ama-session wami u-50% ama-session wami okufunda ukubhala ngawenzela esikoleni ungafanele ngabe ngiyakwenza lokho. Ukuthi bakufunda mina ama-lyrics ngala. Ukuthi mangabe efundisa uthisha mina ngibhala ama-lyrics ngala ethi uyakhuluma ngala angizwa. But just to confirm something. I would say to encourage abantu but mina iyona ndlela engihamba ngayo. It is strange because bonke othisha babebona ukuthi ngigrand but why ngifeyila kangaka yabo. I wanted to touch on that ukuthi waphaseka kodwa because bayabala abantu abadala angiphasi konke bayabala abantu abadala akuphasi konke. That's what I wanted to find out ukuthi kwaphasi yabona khona sikele boy. Akuphasekanga mfethu ngifuna uqambela amanga. Yona into eyingiphazamisa kakhulu leyo ngoba noma sengiwelele high school yabo. High school ila music la sengase ngikwazi khona umculo yabo sengishanga impela ibeat mfethu amajita sengithi mangidlala istuff sami yabo uqale kuthiwa mfethu uyimasterishile lempahla ngithi mina cha ngimasterishile ngazi leyo yabo. Because I wanted to find out ukuthi from writing, from finding inspiration uba for lo ngihlala naye. How did you go on you get to learn on the production because that's what you major on now?
we've had most of your projects, you can just sell from a distance, but at the same time it's versatile. Not to we expect the same thing from you. Yeah. So how did you go on learning on producing? Ibezinjani izinsiza, as in like, do you have the equipment or mhlambe wawulokuhamba ufunda kumagig? Khona indawo ebasiwa amasho yabo. So ayise-cash on. Laphana ngiyisonga umjidi ekuthiwa uSibona. Khona ngisafuna uSibona ngihlangane kanjani naye from eSiyanda. Lo mjida lona wayeshaya ingoma zokholo yabo. So ayivamisa ukuculela kude yabo. Uculele kude ngimlalele ngisemntu lokhuphuka kanje ngenothi yabo. Kwathi ngelinye ilanga sehlangane naye, I think saqala ukwazana naye out le. But then ngase ngiyibeke ukuthi hayi mina ngishaya istaff esikanje yabo. Ngishaya ingoma zokholo. Sishaya ngempela naye abone ukuthi hayi ngiyangena kushuni wakhe yabo. But then wathanda nestaff lesesinye sehip hop engase ngihamba ngaso yabo. Ngoba nakhona ke hip hop ngase ngicula into ethandekayo ngo 2013 kanje 2012. There's always a prodigy name for every rapper. On your raps, because you cannot be a rapper and no one being a gama. TNS, social. TNS social. No, but I get social. Social. If it's a so bad move, so it's given. Born with that any play and we'll see Pierre don't be Yeah. Back to the producing side, to Buffalo, to Gandalo to that place. Yeah, so I can show you if it's not fear corner. I introduce our Usubo, I say shy house, but then you see me empty. And hip hop ngala ngiphethe R&B yabo ngizama mfethu like ngikhupha yabo ngihlezi nginama lyrics ngihlezi nginengoma phezulu ama beats aphesheya yabo engakayi record yabo because kwahamba phela nama laptop anyamalala amanye sesingasakwazi ukuthi sayithola indawo zokurecorda ezinye ziyafa izinto yabo okunye kusasebenza ama laptop amanye crash and stuff. So where I ended up, there was a studio as recorded a better quality, what's cash on music. But when my cash to be a condenser, nangiqala ukubona nokubona umuntu recorda ngayo, ushawa nge-hi-fi, yabo ushawa nange-amplifier hi-fi, yabo i-quality ihlukile. And ama-beats bona babezenzela not ukuthi bazodownload yabo lonto leyo. So that's where I actually sat down ngabuka yonke into ukuthi yenziwa kanjani professional. And then ngase ngiba mkantsho ngokubuka ngithola ulwazi ngawo. Yeah, kodwa mina ngenza house instead of ukuqhubeka ne-hip hop. Babethi bona mabeshaya lo mina ngishaye lo. Kodwa ngangayithola i-chance eGrand ngoba I had to pay wonke ama-sessions engiba nawo when I had to ukuthi ngithinte i-laptop yabo. Isikhathi noma i-chance engiba nayo was only for ukuthi ngibuke yabo. So mase sengiqala sengiyazi kahle le-Chinese le, I then futhi met abanye abafethu bakwaMashu eSiyanda uKP beno-Ayo. Bona-ke they were doing house music le negqom phakathi nje bedumile nje uKP udume ngesibakpaku yabo ayodume ngokudlala ingoma yabo ubhuti omdala wakhona DJ Deep yazi yawamo nje bona bese bekhona sebehlanganile ngisho no DJ Era benema relationship with a lot of artists and producing for ama DJs yabona oDurban DJ Bong sibe producela abantu abahlukahlukene, even Cape Town DJs be producela abantu base Cape Town, and they were traveling about East London. Let me get that for you, Bafus. Thanks bro.
they were traveling to East London, Cape Town, beshaya yabo indawo okuyiphupho ukuthi ngifike kuzona. Yeah. So They ngase ngihlala phansi futhi again. Yabo they took you under their wing. ngase mangihlangana nabo obviously bawuthanda music wami bathanda indlela engiza ngayo, although phela babezwa i-growth that is needed because mangifika ke no KB my sound was bengiculela phezulu benkabalasa and stuff. The only thing ebengiyazi ukuthi fanele excel kwi-beat and indlela ebengazi ukuthi fanele excel ngayo ukuthi fanele ngempela ucule into enomoya ngale ndlela. Yabo. They can't take that away from me. I was loud. I was too loud. I was aggressive to my beats. I was aggressive to my writing. Benginama writing skills grand. Ngamuthi ispace bengenaso esigrand. So kufunda kahle. This is why ngithi ngaphinde ngahlala phansi where sengibhalela i-house ngempela ke straight sisingekho indaba yama-R&B la ukuthi sitshela nge-R&B nani ushaya i-house and manje the vision is coming clear yabo. Ithayithanda ukuba clear, ithayithanda ukucaca nendlela bandlela ukuthi iye phambili. Yabona because from where I started, I saw it was steps from where I started from laptop ephubayo to amplify with condenser mic, now with SE mic and a sound card, not an amplifier, with a screen and a proper recording with well-known producers. So it's steps that I think uNkulunkulu ayihambisa ngawo that made my vision ukuthi ibe clear kancane yabo. So it's been steps yabo till now. Before we reach to the many steps that you went across, I just want to find out as you were growing, I'm sure there were naysayers, there were people like so bonds is opened up, we all grew up under that condition in Kokasi, whereby people just look at you, be calculated and be and when you see beyond. So how was it to deal with people and to be specifically, how did you deal with abantu who would say, lendakiyo music, so don't you feel it up? So I think ngiyaqhubeka ngibe umuntu ogreat. Ngiba yilo umuntu engiyena mina mfethu. Komunye umuntu ngigood, komunye umuntu I'm not good. But mina the way ngizazi ngakhona ngiba good. I just become good kumuntu owenza into ethayicishe ibe kanjalo yabo because ngeke ufile yonke umuntu yabo. Baningi mina abangitshelayo ukuthi ababengitshela ukuthi uza kahle yabo, then abantu ababengidiscourage yabo. So ngaleyo ndlela leyo ngangibalekela ngayo yonke indlela and I was not responding to izinto eziningi that were discouraging indlela ngoba ngangikwazi ngisho ukubalekela ngisho umndeni wami yabo. Ngangibaleka escape from primary, high school. Impilo yami was with friends yabo, was not ekhaya. Impilo yami was in the street. And even when I dropped out ngayohlala spacing sabangani till pen cut yabo, till pen shut in nakhona where I had no place to go to. So yeah, so it was just a matter of escaping and just taking the positive in everything. Bengayifuni into bethu ezongitshela bengibaleka umuntu mewathi umusic uzokuyisaphi Ubaleka yabo. Mewayikhuluma lo ngisho ukuthi umuntu omdala bengivele kubangazi ukuthi ngiyahlala ekhanda yabo escape. I see yabo. Noma makhuluma umalume nomuntu omdala like bengihamba for years ngabuyi lapho. I see. So that's one of the best ways to actually
energy, you need to actually run away from the energy that brings you down. Yeah, ngihambile for years engabuyi. So fast forward, club controller. This is a club in boy. You're doing major. How was that journey to be a Mexican band, and how did you? Because you were young, you two came up with this commandant. You were young. How did you deal with the spotlight, and how did it influence the person you are? Abantu manje bekubuka bakubuki just like everyone else. They see a superstar. Yeah, of course, masuke bese uyiphusha vele makusuke uphansi ngeke ukubone. Kodwa I'm sure umuntu oshizilela music right now unako ukuthi one day makungenzeka anything ngizoba big, yabo. Omunye akazi uzofila kanjani. Omunye uthi yena, "Hey, mina manje ngabamkhulu ngizoshaya ingane." Yo, I'm sure that was part of your bucket list. I was so intombazane engibambela, yabo. Ngiyithanda, ngifuna but ngenawo amagama amaningi okuyitshela, like music. Yeah, music, man. I had good music. Yeah. And I was so confident, and I saw indlela ebengihlanya ngayo mina. I was telling abantu nje ukuthi hey, mina ngizophumelela, ngizokhopha, yabo. Nale ntombazane leyana the way bese ngithe ngakhona ingafuni bethu ilokhu ingenza uboy, yabo. Ayitshela ngathi mina yazo lesi sefethu uzoyisola ngelilanga bethu. Azi ngelinye ilanga uzoyisola bethu. Yeah. Uzobe sewena usungifuna, yabo. So ngingaba nazo lezo ishandiso. Yeah. Umuntu engabonakali, yabo. Kodwa yeah, I've always seen myself big, even though unjani. Joe was washo umunye umfethu engimmention ngegama ukuthi I only had one pen. Kodwa i-vision yami was big ngale ndlela yokuthi where I am, I know ukuthi ngishizilile, I know ukuthi ngisipane kanzima, I know ukuthi uNkulunkulu usipana overnight, yabo. Ukwenza sure ukuthi kancane kancane siyaphambili, yabo. Ukuhlangana nabantu emaklabhini nawo wonke bese kuyinto engayithuki, yabo. Because from where Prince KB angithola khona ngase ngine-crowd mina e-East London. I can show you my pictures e-East London ngase ngijabulisa 500 crowds, hundreds crowds of people. Bejabulela ukuthi nje we are sharing music. Thina besinama fans from East London, eMdantsane, King Williamstown, Grahamstown, Eastern Cape. People who were loving ukuzwa into entsha, people who were appreciating ukuzwa into entsha. That's where futhi i-club controller yaduma khona, yabo. Because it was a new song. I asked someone from East London ukuthi angicheckele if it's the one. And my edala from East London, every DJ wayefuna le ngoma. Sure. Yabo, because being we community where abantu be willing ukulalela into entsha. In Durban I couldn't. In Joburg I was not going to. Everywhere bengafisa ukuthi ngibanike khona music wami, ayikho indawo bezomukela khona. So you decided to go to kunaloko bengizokhuphela workshop or something. Yeah, I see that. Because your story is very, very inspirational. Because I'm not gonna say about that, but I'm just gonna put it like this. Most victims of being played by gatekeepers, by big artists, above I'm saying to be able to maintain or to even grow beyond, because we know you've had situations whereby you're not satisfied by
positions that you've held in your previous projects, but uthe sekuvela ukuthi who's TNS, you actually made it bigger and i-radius yakho ye-market yakho grew like rapidly. Social media, radio play, you had hit songs as an individual. So let me just accolade you for that. How did you keep the resilience? Okay, as in, it's fun, let me look forward to something else. Ukuqala mfethu uvula i-TNS Music Records angithathanga kancane yabo. It's a job, it's my job. Before ngize ngithi i-pride yama-artist noma i-pride yabantu, it's my pride. Ngaleyo ndlela if ngingaziphushi mina i-TNS Music Records nayo izolimala yabo. I have a company besides u-TNS. So if ungafuni ukuyimela ngilokhu ngicomplain. Mina I started TNS Music Records Sashabo #1 years ago, 3 years ago. Sizenzela lento with my management. Yabo, so ngahlangana na sawenza ama partnership with ama companies kwangaspana yabo. So me doing i-TNS Music Records nokuthi ngiqhubeke ne-TNS Music Records ayona into abantu abayiqabukayo leyo nto leyo. Because iMahlo of album even now is hitting my numbers yabo. Even now ngisa busy ngayo. Even now yabo isakhona umona is still on the charts on Apple Music yabo. So lokho kusho ukuthi mfethu uNkulunkulu uyazi why fanele angidecide ukuthi ngipush i-TNS Music Records noma ngibe independent. Mangingakwenzi lokho mhlawumbe ngaba punished or izinto zami zingangasipana yabo. Mangithi ngizama sponsor, for example, ngithi ngifuna umuntu ozoba i-boss yami, maybe God will punish me because that doesn't work. Everything iyamoshakala when somebody is going to act like a boss. So you your own boss. Yeah. Like izinto zami azihlangananga manje ngaba nomuntu that is I'm going to report to. I think it's just like that. It's just like that, and it works better. We see the progress. Keep it like that. And it's spiritual. Not even it does even. Yes, anybody can see, can feel, but it's spiritual. Not everybody can see. Not one community will understand. No one is I will TNS transgender or TNS no, I just literally I can't control it. As soon as we take a shape, you're with abaningi and sort of what's cool. Umoya wami uyakhathala yabo. I understand. Trust me. If you're gonna talk about your spiritual character, I believe we're going to also touch on your mental stability in the industry, your journey at large. You've seen occasions whereby you actually got emotional and you didn't shy away to actually put it out to people. Just as an individual behind the camera, how do you deal with mental breakdowns? Because we know there's a lot of pressure in the music industry. And on your music, what elements
mhlambe a man who's at your age, above your age or even below, that can actually take from to actually build lesser stability with okay, when I'm done, this is what I can actually touch on. When I'm down, sometimes I want to spend time alone. Put most of the time, ngizizwa grand when I'm alone. But when I see ukuthi kuyinto like engiphazamisayo, I just wanna be with people. Yabo, mangibona ukuthi kunento that is taking noma inyanga zisithemba yami, yabo. I just go or I invite my friends over, yabo. Or mina ngishaya imoto ngihambe ngikubangani bami, or mangibona social media ukuthi uyangibhora noma I see ukuthi abantu le season le ngathi bafila kanje ngami, ngiyahoxa or ngenza izinto ezi different ukuze ngikwazi ukuthi ukuze ngicheck skills ukuthi ushaya yiphi ingoma, fonela uMondli Ngcobo, fonela uTira, manje ngenza ngiyayikhipha nje bese nginteni ngiyasiyeka istudio futhi sami, ngisiyeke ngoforsa wenze ingoma ngeke grand emoyeni, or anisho ukuthi ngoba ngekho grand emoyeni so fanele ngiphinde ngiyowenza ingoma. Ayibona lonto leyo, I just need umoya. Makufanele ngibreathe, ngiphuma ngaphandle noma ngiyaphuma ngishaya drive ngiye kulowo muntu ngivula ama-window onke, yabona lonto leyo. Okwenza ukuthi bese ngishaya ngo-60 or ngishaya ngo-80 imoto, yabo, lapho ngiyakwazi ukucabanga kahle nje, ngidlala music ngidlalele phansi or ngingawudlali at all. Yeah, izona indlela ezenza kube lula ukuthi umuntu akwazi escape into. Yeah. Talk about something that I believe is very close to your heart. You're a father now. You've been a father for 3 years now. Kanaki is turning 3 this year. Yeah. So how has it been like to become a father? And amaphutha that you believe ukuthi kuwanyandile amanye mfutho safuna ukwanqanda, judging from your previous experience and what how the but we come from most of us come from broken families. You cannot take that away. Okay. Mina mfethu ngubanga like isikhathi esiningi mfethu impilo yami yonke angigigi mina 24/7, yabo, angibe se-studio 24 hours, angibe sefonini 24 hours, angibi semaplanning every day, like nginesikhathi mfethu sokuthi ngihlale ngibone umndeni wami, relax and check them out if abekhiqizo wami, yabo, specific ngesikhathi sokuthandaza, ngekhathi ehlukahlukene zokuthandaza, ngesikhathi sokubheka umndeni wami, ngesikhathi se-studio, ngesikhathi ngicabanga ukuthi lesi sidinga mina alone. So umndeni wami has always been there, yabo, throughout because I believe umndeni, yabo. If abekho eduze wami or if anginawo umndeni as a support system yami, I don't believe ukuthi kuphelele, yabo, kuphelele okwami, yabo, because that's how I started. That's how uNkulunkulu angivula iyona indlela uNkulunkulu angivula ngayo amehlo, yabo, lonto leyo. So ngihlezi ngifisa ukuthi mangiqhubeka noma eqhubekeni kwami, yabo, babe there, like njengoba behlezi there and ungashintshi lo. So ngi-maintaina ngendlela ehlukene mfethu,
Yeah, well, sometimes uyanyiwa, sometimes yeah, sometimes bethu yazi ngo-DJ yabo uzoba nomndeni ngala kuba nzima yabo. Ake ngisho nje ngithi injabulo iba u-10% kwi-life yomuntu ocishe afane nami. And then isikhathi esiyi-90% ukuba busy ngomqondo, u-90% ukuba busy ngomqondo, uplana, check ukuthi yini ehamba wrong, ubuye ngalawo check ama-events, ubuye ngalawo uplana okunye, ubuye ngalawo uya-checking i-brand, ngala ama-pages, ngalana fanele kwenziwe ama-plan, ama-strategies, ama-interviews and stuff, ngalana kufanele sicabanga ama-content, ngala kuningi yabo, kuningi. So injabulo lapho 10% ngampela yabo. And if kuzoba ne-challenge ey'ntweni ey'hlanganisa nomndeni, yabo, leso sikhathi bethu siyasamukela but akubi mnandi yabo. Leso sikhathi siyasamukela ama-challenges ukuthi now girlfriend yami iyahlupheka manje indaba yabo zo-music wami nalezi zinto zami yabona busy one time yakhalima like yeah bro. And bethu I believe bethu ukuthi akekho bethu umuntu bethu naye ongakwazi ukufika kuko ekhathaleni yabo. Kodwa if into bethu siyabhilivela kuyona bayasibekezelela bethu. Bangabekezeleki futhi bayasho bethu ukuthi hayi usek manje. Because it's a lot bethu ukudila nomuntu njengami yabo. Mina sometimes ngifisa ngisho ukuyibambela izinto kodwa ngisho ukuthi yabo abantu besifazane bayakwazi ukusibekezelela thina sabantu. Yabona nje amantombazane bro azodisturba phesindlela. Yabona umuntu ongangami nje phethu phethu ngiyakutshela kuyanyiwa wena uzoba nomndeni, uzoba busy, uzothandwa ngabantu abangangawe ngala ne-crowd yama-2K and labo bantu baningi kakhulu. Ahluphile futhi even ngisho eklabhini yabo. So yabo lesikhundla engisona mfethu esishise enye part of life yami kodwa ngibambe ishisa ngibambe iqinile yabo. Kunzima kunjalo. I believe I'm still a family man 24/7. I still believe I'm responsible for a lot of things happening in life in Miami, for a lot of people, for other families as well. So yeah, no, that was so we saw that you just made a different move that you just exposed on social media. I won't say names, but then you parted ways with your previous people who were busy with your business. So how does it feel now to be independent? How does it feel now that everything is now on your table? And I believe it's something that you're gonna be grabbing with both hands. And with the upcoming EP, The King of African House, take us through the journey of composing and producing every song. So what are we actually expecting next week? Yo, The King of African House ngithathile ngiphethe ingomeni ekhona ngathi selector 5 ngathi ngizoyikhipha i-album, but I have a lot of songs mfethu yabo. Ngizazoyikhipha ingoma. I don't want to ukuthi ngilongipromise abantu ukuthi sophuma lena ngemva kwesikhathi ile umusic ngizowudedela nje mfethu. Ne-King of African House umusic nje odedelwayo mfethu, just like any music. Sizoloku siwuthi sizoloku siwuthi nje siwuthi shaya ama-session, sikhipha ama-live mix nje, senza izinto ey'hlukahlukene nje, si-free nje mfethu
being free now, being independent for me, it means I'm 100% working. I'm working overtime. Being independent, I mean, I go shoot. You're free or when you say why no matter it's a job. It's a job. It's taking full ownership. It's a job, bro. Every day that is positive, that is productive, that is going to work for a brand, a TNS music record, that is going to work for TNS as a brand, that is going to work for a band about music. So it's not a freedom to independent. It's 100% work. Now I'm often independent. Just know what you're going to pay. I'm saying, energy, keep pile. Energy izobuya back mangabi nomholo izobuya ngaleyo pace energy yabo lonto mangabe ufaka energy enkulu uzobuya futhi umholo uza nge-energy enamandla yabo yabo. So that's being independent for me. Ukuba ukudecide ukwenza ama-decision anzima, ungarelax mfethu, ukuzihlupha about abanye abantu, ukuzihlupha about creating umsebenzi ozoholela not you only but abantu abaningi under your stable or at any level of e-service with anybody. Yeah, any level of e-service. It's either bangaphansi kwakho or bakwenzela anything, but into ezobhatala wonke umuntu. That's being independent. Yeah, that's being a striker futhi as well. So lokho akusho ukuthi kuyalalwa. Akulalwa la. It's more work. It's more work. But because the work that I believe the work that we do, don't treat it as work. It's life. It's lifestyle. It's life, but it's lifestyle that you have to admit. You have to know that episode. I'm relaxing. Yeah. Njoba ngilela. Mina ngivuye ngo-5 ngithenga studio. Yabo. That it's because I know ukuthi njoba ngihleli and I'm supposed to work anytime. Zonke ithuba engitholayo. Yes. Because now being independent is a full-time job. Yeah. Kodwa makufika labantu bezospansana nawe bekwenza ukuthi izinto ubone ngathi zilula bese ziyalimala izinto eziningi. Nezinye emqondweni wakho kuphela engasenzekanga. Angisho ukuthi ngithini ngoba but it's iqiniso nje encane ayikhulu. So if you can just take us through maybe projects and you're talking about the independence and the music that's coming up, don't you want to share with who you have on the EP that's coming up, or say Mama Sasi, Mama Fresh Boy? EP my corner Pixie, them two the Pixie from Pumalanga, Hensi from Botswana. Away, we're going abroad now, eh? Yeah. Zimbabwe, Hoptain, and then them two South Africa, Sinomsolo, Marine, Tapumi, Skins, Yabo Masuda, yeah, Bakona. I don't know that the track list is heavy, boy. Heavy as the you musical are. chef. Yo. Yabo Bakona. No, I see. But nje maningi ama projects. Minintuli 5FM. She's there on the album. Yeah, the abantu aba expecting umehlukahlukene from different features. Yeah, mina ngiculi le album. You're only on the production. Yeah, as a producer scope waya nje ileyo phase leyo. Ngicule ngelinye ilanga yowenzeka mhlawumbe chorus kodwa okwamanje sibamba ishuni nje mfethu bomhlabelelo
umoya ovumayo mina kwamanje umoya awuvumi ukuthi alomhlaba yena. Something that I didn't touch on ukuthi in 5 years time mhlambe 10 years iqala is in like the big break of your musical journey. I'm sure ukuthi you saw yourself somewhere. Have you reached most of the things that you wish for yourself? Or mhlambe kukhona okunye that you can actually touch on ofisa ukuthi no lo kind of wenza kangale ndlela ofisa wenza ngayo, but I'm definitely looking at going after it as time goes by. Hey, mina bethu angipheleli vele ey'ntweni ezingamaphupha kakhulu yabo. I do have dreams, but I don't lean on my dreams. What I lean on is span. I have a span esenza ama-dreams ami abe clear. If awekho completed, indawo engibalekela yona is ispan sami. Where I actually go and ask for money is emsebenzini wami, is what I do. Indlela engicela ngayo imali ukuya lapha e-studio ngifike ngishaye ingoma. Indlela leyo that I believe ukuthi noma ngenzeki at the same time ngishaye ingoma ukuthi ibhatala, but izobhatala ngelinye ilanga, and mayiqala ibhatala kuyaqala kufezeka okungafezekanga. Great stuff. You just said it, bro. Before we wrap, I'm almost done with the cards. As you can see, it's clean. I'll write more about the future. You trust my judgment. Kunomuntu that does music, who looks up to you, and officer was okay. What's that secret recipe? You shared a lot, but then what would you say to someone that is at the stage you were once on campaign 5 years ago? Just that quick advice before we wrap. I just want you to actually just give that inspirational talk to someone who's maybe 10 or 5 years younger than you, or even older than you because you're young, but who's in the hood doing music, trying to find their roots, their ground. What can they do to actually grow themselves and actually make themselves bigger and influential in the industry? Ukuthi stop ukusaba. Into ebulala abantu ukusaba. Awumuqala ukusaba kuyiphosha. Nenkinga enkulu kabi lapho. Usaba ukuveza into yakho. Nenkinga enkulu kabi. Usaba ukuyiveza. The problem. Yabo? Mawusaba ukuposta into yakho. That's a problem. Yabo? Lento ifuna ukuthi mawuyenza ungabi nawo amahloni. Noma unawo kodwa decide ukuthi ufuna wena ukusebenza ngamahloni. Ucabanga ukuthi azobhatala malini, and if amahloni wakho abeke eceleni ucabanga ukuthi uzohamba how far, kufanele ukumajine lo, and see ukuthi amahloni asipana ngayiphi indlela. Azi ukuthi yabona uqale uthi awuthi ngibeka amahloni eceleni ubone if izinto zakho zisipana yini. Awuthi ngibeka ifiye eceleni, athi ngiqhumise lento le idea enginayo. Awuthi ngibeke out there le idea enginayo. Awuthi ngishintshe ngenze ngale ndlela engicabanga ngayo. Awuthi ngihambe ngale ndlela le esengicabanga ukuthi ufuna ukuhamba ngayo manje. Awuthi ngiye kusibanibani ofike emqondweni wami manje. Or awuthi ngizama ukutholana nosibanibani ofike emqondweni wami manje that is actually doing into engicabanga ukuthi uzoyithanda uma ngabe ngimzwisa le enginayo. Yeah, but just said it before nje ngithi mangabe uzoya ku, let's say mina I don't believe ukuthi fanele ngeke DJ Tira ne Afro House. Yabo? I believe fanele ngiye wena mangithi mangayithi nje hey boy kade ngagcina uphetheni sithinta isigubhu lapho. Yabo? Siyashare isigubhu ukuthi sikhala kanjani. Yabo? Because into ewuyena leyo
angimenzeli phansi angishayi ngesurprise uyabo and ngiyazi ukuthi why ngiqondanisa uyabo so nokusuka komuntu ongakaze ahlangane noTira or ongakaze ahlangane no-TNS noma ongakaze ahlangane no-Skills noma ongakaze ahlangane noMondla Ngcobo noma ongakaze ahlangane noMelon you can't go to Melon neqomo iyanani lento so it's you can't go to Mondli nenduku ngeke ufike kuSilaka bese ufike nama-fries ngeke ufike kuSilaka ufike nama-wings it's been a pleasure ngiyabonga kakhulu mfana kithi thanks let's go